Lo mklamo waqala ngonyaka u-2021 kwafakelwa ompompi kepha kwadonswa iminyaka emihlanu yonke amanzi engekho ngenxa yenselele yedamu okwakufanele adonswe kulo. Sifike lapho ngo-2021 safike sabona lo monakalo basibikela abantu ukuthi umonakalo ofana nalo sasesiqala-ke ukusebenza kusukela ngayo 2021, 22, 23 ngoba umsebenzi obumkhulu kakhulu osidle imali engaphezulu ka-99 million. Silungisa ingqalazinda entsha ngoba kwafanele siwushintshe manje amanzi ukuthi aqhambe ngapha ngasohlukene. Ibalela ey'nkulungwaneni ezine imizi ezuze kulolu hlelo kumawadi u-8, u-10, u-12 no-13. La manzi aneminyaka emihlanu opompi bekhona kodwa bangaphumi amanzi. Manje nangalesikhathi besitshela ukuthi amanzi ayeza asangangakholwa. Kodwa sithe masithi siyavuka ngayizolo thola ukuthi amanzi ayaphuma empompini. Ayi ngajabula ngafa mina ngajabula ngaze ngayithela nangawo. La manzi azobe phuma kulesi sakhiwo esehlanziwe aphakele umphakathi owakhela amakhosi amathathu okungeya kwaXulu, Ntuli neyakwaZulu. Lolu hlelo lulindeleke ukuba lwedlulele nakwezinye izindawo ezingaphansi kweKing Cetshwayo.